Esamba phambili indaba namuhla Owamaphoyisa Ugxeka ukuphuzwa Mawala Kotshwala. Eyamakholwa ithi Ilahlekelwe lelizwe ngoTutu. Basola ubuhlanga kolwaseGlover. Lezi indaba ziwanikeza TV usifundele uThabani Maphumulo sanibonani. Ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli ubheka icele uhambele idolobha lase-Richards Bay enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal nalapha hambele khona inxanxathela yesitolo iBodok Mall ukuqinisekisa ukuthi ezokuphepha zisami ngomumo. Ucele uncomo umphakathi ngokuthi usaziphethe kahle kodwa wagxeka kakhulu uphuzo oludakayo njengoba ethi abantu bathinta kakhulu kwizikambi zikaFaro ngalesikhathi samaholide. Ucele ubese ekhala ngokwanda kwesibalo zezingozi zomgwaqo ezenzekayo nathi zidalwa isimo sezulu sihle njengoba izimvula ezinamandla ezilokhu zihlasele njalo isifundazwe saKwaZulu-Natal. Ngalesikhathi sokuphela konyaka kuyakubikwa izigameko eziningi ezingezinhle esihlanganisa izingozi zomgwaqo, ubulawa kwabantu kanye nokuphuza ngokweqile. Ungqongqoshe wezokuphepha kuleli ubheka icele ngenkathi ehambela idolobha eRichards Bay enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uveze ukuthi abantu bakhombisa ukuziphatha kahle ngalesikhathi samaholide. Kukhona ukuthi abantu bayiphathe kahle kungconywana kakhulu asazi noma situation omnotho kodwa khona ukuyiphatha kahle size la nala isimo secrime ama statistics awamabi kakhulu ayehla ikakhulu ukureshwa kwabantu besifazane nokugqekezwa endlini into esingayithandanga ecishe yesihlupa ukubulawa kwabantu imeda ayehlanga kakhulu ayinhle imeda but generally ngokubuka nje isimo sizungezana sengathi isimo soba ngcono. Ucela uhambela inxanxathela yesitolo iBodok waphinde waya naserank eRichards Bay nalapho bebheka khona isimo sokuphepha komphakathi ngalesikhathi samaholide. Ekhuluma nabezindaba ucela uncome kakhulu ukusebenzisana komphakathi kanye namaphoyisa ekulwisaneni nobugebengu. Nakuba ucela encomile kodwa ukhale kakhulu ngezingozi zomgwaqo nathi zidalwa uphuzo oludakayo kanye nesimo sezulu esingesihle kulesifundazwe. Cabanga ukuthi ukusebenza kwamaphoyisa nemphakathi kuyasiza nokuthi amaphoyisa wonke abiziwe living abuyile azosebenza la esicabanga ukuthi kuyasiza lokho. Masebenza ngokubambisana umphakathi namaphoyisa impilo izoba ngcono kakhulu. Nabe indaba basiza ukuthi bayisakaze indaba ukuthi akhona amaphoyisa nabo memeze kubantu ukuthi abayiphathe kahle. Into engicabanga ukuthi cishe iphume kancane endleleni ukushayisa kweimoto emgwaqweni. Cabanga ukuthi bangwa izinto embili ukuphuzwa kotshwala nesimo sezulu esingesihle esicelayo ukuthi abantu abadrivayo bangabuthinti utshwala. Amaphoyisa aqhamuka kwizinhlaka ezahlukene aqhubekile nezivimba umgwaqo emgwaqweni uJohn Ross Highway uqinisekise ezokuphepha. Umholi weqembu lamakholwa iACDP KwaZulu-Natal umbhishophu Sipho Eric Manqele uthi umbhishophu Desmond Tutu ongasekho emhlabeni ubekile induku ebandla ungakhathaleki ukuthi usuka kwezenkolo. Ekhuluma neziko lezindaba leOne TV uManqele uveze ukuthi konke kwakushiwo nguTutu ngeqembu likaKhongolose sekuyenzeka njengamanje njengoba leli qembu lehlelwe ukwesekwa. Emva kokuwa komuthi omkhulu kwezenkolo umbhishophu Desmond Tutu sekube nokukhuluma okuhlukile emphakathini. Umholi weqembu lezepolitiki lamakholwa iACDP uEric Manqele uthi likhulu igalelo lenziwa uTutu emphakathini wanxusa nabanye bezenkolo ube basike iphethini kuye. Kuyasithokozisa ukuthi akagcinanga ukubuka iBhayibheli wabuka amakhona amane esonto wabuka abantu spiritual kuphela. Ubukile iBhayibheli wabuka amakhona amane wabuka ama spiritual healing abantu wabuka wazobuka ama social ills abantu ukuthi abantu social baphila kanjani. Iqhaza afike alibamba lapho ke ikakhulukazi lapho ebuka khona udaba lobandlululo olwalibhekiswe kubantu abampisholo. Kukhombile ukuthi abaphathi bezenkolo kufanele behambe njengoba uTutu ehambile ubishop wethu esimhloniphayo. Kuzokhumuleka ukuthi uTutu bengumuntu ongafihli ukuphawula nokwamdalela amazinyo abushelelezi kuKhongolose ngenkathi ekhuza leli iqembu indlela eliphethe ngayo izwe. uManqele uthi konke kwakushiwo uTutu kuyenzeka njengamanje njengoba lelizwe liwe ngophondo futhi lisezigweletini. All along kade besebelwa nje bekwi-struggle sobandlululo babengasho one ukuthi asibuye sobandlulana sodwa. Babengasho two ukuthi balwela abantu ukuthi mabayitapele ezintweni kahulumeni. Babengasho three
ukuthi corruption ayenziwe kube sengathi semthethweni. Yini ke eyenzakalayo? Ngoba kusuka lapho ngaleso sikhathi uyamazi umangamelo wayekhona. Kusuka ngaleso sikhathi ekhuluma lokuTutu ukuqila uhulumeni. Ayikho imali kwaHulumeni, ayikho imali eSouth Africa, sekweletini eSouth Africa. Ngezinto ezayikhuzwa uArchbishop Tutu ekhuza izinto okufanele ukuthi azikhuze. uTutu kulindeleka hlonishwa ngomncwabo kaHulumeni osesigabeni sokuqala kanti udlule emhlabeni eneminyaka engama-90 kanti kulindele ukuba bekwe endlini yakhe yokugcina ngomhla lulunye kuMasingana. Lo ukhuluma inyoni yesisebenzi iGewusa uSipho Linda uthi ukuxoshwa kwezisebenzi enkampanini ekhiqiza izidlo zobisi iClover kuhlobene nodaba lobuhlanga njengoba ukuxoshwa ebebala elimpisholo. uLindo usho kanje ngenkathi ekhuluma nethimba lesindaba le-One KZN TV ngokwenekhethekile ngesikhathi kuqhubeka isiteleke sesidonsa inyanga yonke. Lezi zisebenzi ezixoshiwe zizoqhubeka nokuqhinqa ngaphandle kwamasanga lenkampani empangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal kuze kuba abaphathi baxoxisana nabo. Lowo ngumkhulumeli wenyunyane yabasebenzi iGewusa uSipho Linda uthi abaphathi benkampani enkulukazi ekhiqiza izihle ezenziwa ngobisi uClover banciphisa imiholo yabasebenzi abampisholo kuphela. Ingakho ethi lokho kwenzekayo kuhlobene nodaba lobuhlanga njengoba bengekho bomdabu waseNdiya okanye abamhlophe abanqanyulela imiholo. Lokukhathwa kwama-salaries kuhlangene nobandlululo kahle kahle ngoba abasebenzi abamnyama kumele bakhathelwe ama-salaries, abasebenzi abangabelungu abaphathe izikhundla eClover bona ama-salaries wabo azohlala esesimeni esifanele, kodwa abasebenzi abamnyama bona bakhathelwe ama-salaries. Ingakho sithatha ngokuthi lokukhathwa kwama-salaries kubhekene nabantu abamnyama kuphela, abasebenzi abangabantu abamnyama. uLindo uthi ngeke baliphonse ithawula kodwa bazoqhubeka nezingxoxo kuze kuba abaphathi balenkampani babuyisela labasebenzi emsebenzini. Sisimisela kakhulu ukuthi siqhubeke silwe ngayo yonke indlela esingakwazi ukuthi silwe ngayo ukuze sikwazi ukuthi abasebenzi mabebuyela emsebenzini bengabuyeli ukuyogqilazeka kodwa babuyele ukuthi bayosebenza, bakwazi ukuthi amalungelo abo ahlonishwe nangabaphathi bekhampani. uLindelani izikhalo ngomkhulumeli wabasebenzi kule nkampani uthi ngomhla ka-21 kuZibandlela bathole izincwadi ezibazisa ukuthi bayaxoshwa yile nkampani. Uthi namanje isizathu sokuxoshwa kwabo sisabadida bengabasebenzi. Kahle kahle uma sibabuza ukuthi kahle kahle sixoshwaphi, sixoshwa emsebenzini noma sixoshwa estrikini. Kuthiwa siyaxoshwa emsebenzini nasestrikini, asebona abasebenzi bakwaClover nxa ukuthi silwela amalungelo wethu. Shuthi kahle kahle sirong ngokuzolwela amalungelo wethu la ngaphandle thina. Ikhampani ifuna ukuthi thina silalele yona ngaso sonke isikhathi kodwa sinama unions asikhipha ngaphandle kwegate. Asizange sikhishwe ikhampani ngaphandle kwegate. So ayiwazi ukuthi izositshela ukuthi asingakwenzi ukuthi sila ngaphandle kwegate ngoba asisaphili ngomthetho wayo, sesiphila ngomthetho weunion. Njengamanje sibuyile ke sila esitelekeni sizoteleka. Sizolwela amalungelo wethu ngenkani. Makuya ngokuthi lamadoda ebhama alandiwe ukuthi azosidubula, asidubulele silwela amalungelo wethu kulungile abasidubule. Ngoba inyanga iphela sesitelekeni njengamanje abaphathi abaze besho lutho kithi. Sibone nje ngama-salaries ethu kaDisemba efike ekhathiwe. Wayithini esihle uphawu sibabuza ukuthi eyani le mali esiyiholayo. Bachaza ngendlela abachaza ngayo ngoba ubugebengu buningi, boya bubuningi la ngaphakathi. Basichazela ngendlela abasichazela ngayo kodwa mayelana nama-termination of ama-contracts asikaze sihlale ecaleni silahlwe icala kodwa kuthiwa sirefeye udaba lethu wase-CMA noma si-aplayele i-appeal. Leyo nto le yenziwa umuntu olahlwe icala, ohlala etafuleni walahlwa icala bese kuba khona imigudu okumele ayilandele ukuze ekwazi ukubuyela eyosebenza. Thina sibone ngey'ncwadi nje sekuthiwa anisafuneki la ngaphandle, anisewona ama-members ekhampani. Bethinta benkampani yakwaClover bathe bonke abanegunya lokukhuluma nabezindaba basaseholidini. Singaphinde sibathinte ngonyaka ozayo. Ezindabeni ze-One KZN TV kubika uZamando Sicele esempangeni. Umonakalo wesichotho esenzeke ngeledlule ushiya umphakathi wase-Ashdown eMgungundlovu usemadamini amanzi njengoba kwaba khona izikhukhula ezasigeleza zingene ezindleni konakala okuningi. Ikhansela lendawo uDumisani Phungula uthi umonakalo udalwa ukuthi abantu balahla udoti endaweni engafanele egcina isivimba imisele ehambisa amanzi ukuthi yenze imisebenzi yawo yokuchithela emfuleni. Babone likhulu abantu baseMgungundlovu njengoba kwasala kumhlophe eqwa edolobheni izihlahla ziqothukile kulandela isachotho esasinamandla esadedela imvula enkulu kanye namaqhwa amakhulu.
Umphakathi wase-Ashdown wathinteka kakhulu ngokuba khona kwezikhukhula ezangena emizini yabantu kwamanti ifenisha kanti komunye kwadilika uthango. uBrenda Nzimande uthe banenkinga enkulu kwakhe ngoba amanzi aqhamuka ngenhla komuzi kanti asedilize uthango kabili. Sinenkinga enkulu kabe yalamanzi aqhamuke emgwaqweni ongenhla kwakwami njengoba nibona nje lana adlule emzini leyo 2 abuya zowela lana njengoba luwile nje lolu donga liwise yilamanzi akona nokuqala luwa lolu donga ene lukulwakhiwe last year. So wesibili kwathi ngoDecember 25 ebusuku lawa lolu donga lakhandwa njengoba liphinde lawa namanje futhi ene kunjeni. Sinenkinga enkulu kabi ngoba la itamkoko aziklinwa akwenziwa lutho sikade siqale sireporta akwenziwa lutho mntanami. Elinye ilungu lomphakathi okwathinteka umuzwa kubo lithe imizamo yabo yonke yokuvimbela izikhukhula ukuba zingangeni endlini ayiphumelelanga ngoba zabhodloza isicapha kwagcwala amanzi indlu yonke. Umonakalo sisimkhulu njengoba ubona lapha enzansi isicapha sasibhobhokile amanzi angena ngaphakathi endlini abamaningi ufenisha namanje njengoba ngikhuluma nje usemanzi imibhedi imanzi nayo nosofa so nje umningi umonakalo wenzekela lapha. Ngibona lolu thango sasithi sinakhona sizama ukuvikela nangona siphinde sabiya sasivikela kona ukuthi amanzi mawegcwele ngala angakwazi ukuthi angene but still kuyaqhubeka. Kanti ikhansela uDumsani Phungula yena uthe inhlekelele efana nezikhukhula ingagwemeka uma abantu bengayeki ukulahla endaweni engafanele. Ukulahlwa kodwa endaweni ekungafanelekile ukuthi ngabe kulahlwa kuzona lokho kwenza ukuthi amandla alezikhukhula abe makhulu kakhulu ngoba enziwa ukuthi la efanthangene khona ayongena emfuleni awasakwazi ukungena ngoba kuvaliwe. Lokho kukodwa nje kusidalela enkulu thina inkinga let alone ukuthi kwawona lama storm water esinawo amanye wawo awekho strong eminye imigaqo vela inawo ama storm water so ke lawa amancane ke sinawo ukuthola ukuthi kwawona avalekile even nama culvert lawo ekufanele ngabe kungena khona amanzi uthola ukuthi njengomphakathi siyadinga ukuthi mhlambe sifundiseke ukuthi singalahli khona. Uphungula uthe kulungiswa kwemisele yamanzi kusezinhlelweni zabo kodwa nabantu kumele bafundiseke ngokusebenza kwazo ukuze bezoyeka kulahla imfucuza khona. Kanti imizamo yokuthola ukuphawula kwamasipala umsunduzi ayiphumelelanga. Ezindabeni ze-1KZN TV kubika u-Ayanda Dube e-Ashdown eMgungundlovu. Mbukela kisithi shelele esitolo siyabuya. Siphinde sikwambukele imbukelo sabuka indaba ze-1KZN TV. Umsunguli womqhudelwano wengoma ebanjwa minyaka yonke enhlwathi kwahlabisa enyakatho nelikaMthaniya uSolwazi Ithula.NEWS291221 uthi lo mqhudelwano uyasiza kakhulu entsheni ekutheni ingabe uvanzi yenze nokungalungile ngalesikhathi amaholidi. Uze kodwa uveze lokho ngesikhathi ekhuluma nethimba lesi-1KZN TV nalapho ethe le ngoma isiza kakhulu ukugwema izimpi eziba khona emakhaya ngesikhathi amaholidi nesuku eziqale emahostela. Njalo ngamaholide okuphela konyaka kuyaye kube nezimpi ezisukayo kwisigodi ezahlukene nezishiya kuchitheke igazi. Umelaphi wendabuko wasenhlwathi kaHlabisa uDokotela uThula.NEWS291221 uthi lo mcimbi wengoma obanjwa minyaka yonke inhloso wenkulu ukulwa nodlame wabesenxuza nezihlaka ezahlukene kuba zibambe iqhaza ekuthuthukiseni lo mqhudelwano wengoma osusingathi iminyaka eyi10. Inhloso yakhulu yalomsebenzi sikubumba igodi engazwani igodi ithothe egoli kuyaliwa kuyadutshulwana indlela lana sikwazi ukuthi imphakathi siqoqe ngayo sibumbane kube khona esikudlulisela entsheni ngoba namhlanje nje ngabe baningi abantu abenza izinto ezibhedayo usuku namhlanje baqoqekile abafana bayayijimela ingoma abafana maqala uDisemba lapho kusokhona abantu bewuvanzi bekwazi ukuqoqeka abantwana kube khona into abayazi ukuthi siyakuyo ingakho ngisho igovernment yethu ngiyacela ukuthi ayikwazi nayo ukuthi isondele masipala bethu bekwazi ukusondela ngoba lo nyaka okatheni lo nyaka ngenza lo msebenzi ngokuhlukana kwamakhono ezingane kodwa uhulumeni akazange anginike ngisho 10 cent ngisho 5 cent kodwa ngicela kuyimali.
Lo mcimbi wengomo yabesilisa nabesifazane ubonakala uthakaselwa kakhulu umphakathi njengoba buphume ngobuningi bawo ukuzosibonela ngamehlo. Izihlaka ezahlukene zisho ngazilinye ngokuthi lo mqhudelwano wengoma wenza umehluko emphakathini wasenhlwathi. Noma siba encourage ukuthi ke befunde kodwa leza amaciko namakhono ukuthi bekwazi ukuphila. Ngibonga kakhulu lokho kudokotela nomphakathi wonke ukuthi ke bengangena idakamizweni bespend isikhathi la emcimbini. Thina ukho esihamba ngakho ukuthi nje sibe clinic kuphela nje emphakathini wangakithi. Akuphethe ngisho omese ngisho amafoni kuphela sikuphathayo. Ukubaluleka komfana nje ongangathi kuba clean awukwazi ukuphoxa ufaka into ka 2000 uthi uyaphoxa nje uzophoxiswa ubhiya ka 11 rand. So nje ngithi izinto zakithi zonke asibe ba clean ngoba sokuba sakhe sibe clean akekho banokuchukula endaweni yangakithi. Emphakathini wenza ukuthi abantu abasuke bexabene befikele bejabule bengawazi kulo. Ngithanda ukubonga kakhulu kubantu abakwazile ukuthi balethe amaqembu abo la bagide. Ngiyakujabulela ukubona imicimbi enjengalena iqhubeke yanda endaweni yethu. Iyasilekelela emsebenzini wethu ogcina ukuthula nokubumbana emphakathini nokuthi sibe nomphakathi ohlala ujabule ungabikho umphakathi ohlala ubukana ngeziqu zamehlo. Ngikuthande kakhulu ukubona intsha iqoqene ibambisene ibungaza usuku namakhono ngokubizwa kwayo. Angaze ngibone ngisho lokho ngifikile ngibone nje ukujabula kwenje iqoqiwe ndawonye. Kube sekhishwa nemkomela kwabahlomlile nekhishwe uthulani 3 second kwanyana kulabo abanqobile. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika ukuthi abantu maphumulo enhlwathi. Kungokuqala nqa emva kwesikhathi esingangeminyaka emibili ukuthi abantu bakuleli bachitha amaholidi ngaphandle komvalelandlini kusula kwabheduka ukhuvethe ngondasa unyaka odlule. Kuhloni imbono kubantu bakuleli njoba kusekhona abanengebhe ngokunywa kwesibalo zabathela ngegciwane lokhuvethe oselishintshile kanti abanye bathi kuyintokozo ukubona njengoba ngonyaka odlule uKhosimizi noNcebejane bebekuthokozela bese ezindlini ngenxa yesigaba esiqinile lelizwe elalikusona somvalelandlini wokhuvethe. Ngithi sijabule kakhulu ukuthi izolivulelekile kulonyaka ngoba nje sokwazi ukuvashana nezihlobo esisikade sayigcina sesingasazazi Khosimizi odlile zayisibona nomuntu. Angicabanga ukuthi kuwumbono omuhle especially ngoba ama cases ayakhuphuka abantu fanele bahlale indoors ukuze babe protected against isifo lesi esiwumbulalazi. Sinakho ukuthuka kukhona ukwesaba kancane ngokuvuleka ngendlela elivuleke ngakhona ngoba we never know ukuzokwenzakalani ngokuqhubeka kwesikhathi. Kona sithukile personally mina ngithukile kuyangithusa ngendlela okuyiyona ngengiqamba manga. Ngithusa ukuthi kunokwenzeka kutheleleke kalula ngendlela okuvuleke ngakhona ngoba even icapacity etolo kugcwele akukho ukuthi kungenwa kancane kancane kugcwele. Kumnandi ukuhlala nemndeni nindawonye especially menhleli ngaphakathi ningaphumi niyolanda ukugula ngaphandle abantu babuye bagule so kungcono ukuhlala ungaphakathi nomndeni. Ngicabanga ukuthi kuzobe isikhathi esimnandi kakhulu samaholide. Siyakwazi ukuhlangana nemindeni uyabona nje akusafani nale yanto ohleli sihleli indoors yabona and thina sensibadala isenza le yanto ba singakwazi uexercise kahle si-stretch. Now siyakwazi uhamba siye wherever we want to go senze whatever we want to do. Ngithi ngokwami uhulumeni wenze kahle impela ngoba umnotho wehlile. Njengamanje umnotho uthanda ukukhuphuka. Into yeqeba isigcinezela umnotho uphansi kakhulu nto. Nakuba inhlangano yezempilo emhlabeni ikhiphe iseluleko sokuthi bangaqale bajova abantu ngemjovo enikeza amandla imigomo yokhuvethe phecelezi booster shots kodwa isikhungo esigunyaza ukusetshenziswa kwemithi yokwelapha kuleli SAPRA siqhubekile nokuvumela ukusetshenziswa kwale mjovo kuleli. Le nhlangano ibululeke ngokuthi kume uqala kokugoma ngale migomo yokwengeza amandla kolonyaka. Usibusiso Buthelezi yena uthi umuntu uyojova kuze kube nini ayisuka sife masifa. Ubongani Mathunjwa yena uthi yikho ngingasixaki ngokugoma ngoba uthi sewugomile ukuphinde kuthiwa booster kanti lemigoma ayisebenzi ngempela. Usipho Masuku uthi vele imjovo bathi iphephe kakhulu uyingane noma umdala noma ugugile akunankinga iqinisekisiwe ososayensi. Usino Sibisi inkinga lomjova nimusho ububawo niqhakambisa ubuhle kuphela nisiyeke akujove othandayo kufe ofayo ayikhale asikhohle ukuthi umongameli ukuthi ugomile kodwa ube nokhuvethe. Usibundlovu yena uthi bathi uma uzofuna usizo eclinic ungagomile before uthola usizo uzogoma ukuqala ucheck ne-HIV. Usikorokora noNemnyama Bhengu
uthi manje sebeyazenzela lana eSouth Africa vele noma sasemisani neWHO leyo. Uvelile Khowane uthi ugobela usho kunye ithwasa nalo selisho kwalo ayibandla. Ube ngumusa ngobese uthi asingeni yonke leyo nto kwayona leyo WHO kade yasidayisa so asathembi lutho. Mbukela siye ezitolo masiyabuya neindaba. Mbukela sibheke kwezomnotho. Iround 15.79 maqhathaniswa nedola laseMelika libo 21.20 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libo 17.85 maqhathaniswa neeuro kanti igolide lona libiza $1,806 79 ounce kuthi ungahluzi ubu $78 94 umphongolo. Mbukela sibheke ngosini yezemidlalo. Iqembu losuthu limabheshankona amaZulu FC kubiye ukuthi aselinxuso kuba ongenana aqedela imidlalo yeCAF Champions League umdlalo osesiswini waleli qembu uSethemba Sithebe okuvela ukuthi ufuna ukuthula iKaizer Chiefs ngonyaka uMasingana onyaka ozayo. Lo mdlalo ungenye izinsika zosuthu ongakayivuseleli inkontileka naleli qembu njengoba iphela ngenyanga uMasingana ngenyanga ezayo. uThebe uzobe sevumelekile ukusayina inkontileka esibambiso neqembu alithandayo. Kusukela kuqala isizini usuthu kubiye ukuthi belokhu uxoxa noSithebe ngokuvuselela inkontileka yakhe kodwa engavumi. Kwenzeka lokhu njengesonto ledlule umqeqeshi wosuthu uBenny McCarthy uthe lo mdlali makenze akuthandayo waveza ukuthi ubengekho kumdlalo wabo neOrlando Pirates ngenxa yenhliziyo emkhathazayo. Mbukela sibheke isimo sezulu esingalindeleke osukwini lakusasa. Mbukela singakube sikuphathele zona siyithemba lesindaba le1 KZN TV izindaba sipheli kuphela isikhathi nibe nobusuku obuhle.